Cape Town is your message of salvation net deliverance. Kuleya ndawo ke kuleya vision abantu bakhona la uNkulunkulu angithatha wangibeka khona in the spirit. Abantu abama males, umuntu ona 26 years ubukeke na 50, 55. Inwele zayiphumela kanje. Mawuke wathola the Holy Spirit in you. It destroy ngeke ikwazi ukudestroy. The Holy Spirit raised Jesus from the dead. So uthi Romans 8 verse 11 icondition ye victory yakho yokuphila kwakho, overcoming life, overcoming sickness, disease. Yeah, lana ngithi hayi ukuthi sifuna ukushare ama ingredients. Sifuna ukuveza. Umuntu usuke oyenja lapha uselokhe umisa lapha elanga. Sifuna ukuveza the spirit behind. Kwakusenazi nje strategy. Ubhizi. Sifuna ukuveza the spirit behind the sense upastor a behave like a dog. Angithi yabona ukuthi ihlale imile manje. Yebo. So ke siveza le spiritual ukuthi uzo adopter that. Welcome to the Durban Show. Of course, I cooperated on Christmas. You already know I'm doing the best show. Even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing as usual. I got my man James, and on my right, I got my man Kanda. Me, I do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell as well as join the membership, and also donate. Our details shown after the disclaimer. Thank you so much to those who are donating. We really appreciate it. And also to those who come and bring food parcels, we really appreciate it because a lot of families get that parcels and they feed their families, and yeah, that's all we want. So thank you to those who come with the grocer and give it to us. We really appreciate it. To those who can't but who want to donate with money, they can send it to our bank account. Thank you so much. We really thank you. If you wanna vote for us, it's www.sasmawat.co.za. The vote costs only R250, right? Yebo. So yeah, you can vote for us. We are nominated as the best podcast of the year. So yeah, it's been a long day. Yeah, it's been a long day, kinda, right? But yeah, sivala ngoba hey phela esesibuya nokuyodla ibona imlomo iyacobeza imlomo yethu so njalo makhulu babuxaba la imlomo yethu yacobeze hayi babuxaba siyabonga kakhulu yazi makhona wena siyajabula besilokhu sikhuluma ngawe kusukela ekseni siyasho awuyeza lo muntu yazi komunye nje uma engeziwe uyabona phezulu la uyeza mayekathi uyeza yini babuxaba mfana hayi vele uyeza so hayi siyabonga kakhulu babuxaba nangama gift wethu ngiyabonga kakhulu nangekepe Islam lela ngiyabonga babuxaba nangelatsha usiphethe kahle yazi uNkulunkulu akwandise le khiphe ini hey phela nomona wadala bamba isazula phela mina nginantombi noma ngahlaze nina yini kumele ngingahlaze ngoba nentombi into engibona sengaba neBible engenaphi leyo nto babuxaba siyakwamukela depression yayidlele babuxaba siyakwamukela eshowini kunjani hayi siyaphila siyabingelela yeah nginonke nabasilalele abasibukele in the name of our Lord Jesus Christ, amen. Amen babuxaba, amen. Siyabonga siyabonga ukuthi ukuvela uzosivakashela awutholakala ngophawu leindaba zama raps akwazi nje ukukhuluma lutho ngoba kwakhanjwe nge23 lezi awuzwakalanga uphawula kwakho yini ufuna ukuyingena lezo zinto zokuthi khanjwa nini izindaba zama raps uthi vele abantu bayahamba
Angithi siyazi ukuthi sikhanjwa anytime. Manje mawungatshelwanga wena ukuthi khanjwa ngaluphi usuku kusho ukuthi kumele ulindele anytime. Hayi. Abathe ngiyabheka online ngibheka neinkonzo zakho ngithi ngoba sakhuluma nje kancane ngerap sesibeka kuwina. So yaqaba namhlanje sikhuluma ngani namhlanje? Oh, namhlanje cishe nje kubili noma kuthathu. 2 or 3 things. Eyokuqala ile yenkonzo yase Cape Town. First zika November. 1st November. Manje. Yeah. So uyakhumbula le fasting and prayer 21 days esasinayo silungiselela ukuya eThekwini. Hey, ngathi ngayishamalanga amancane ngabona ngangiyenza noGanda ngambona isehlafuna esedla ngavele ngaphuka umoya. Awudangena la umuntu usithi baqaba siya fast. Usho ukuthi akazi ukuthi ngiyeza ngiyanokha. Uma ngithi ngiyavula isihladi sisaka sigcwele isinkwa ngithi ayi ngithawubuke lona. Ngavele ngayithula ngangambuza ngavele ngayihlala. Ngathi ngavele namafeka kahle. Okushuthi wayezovelela sulu umlomo kube ngathi nje lokho fast mina ngibhizi laphana. Yena uyadla. Hayi kushuthi ke lokwamafutha ekitchen mawungena kulana kwenziwani ngoba sifastile kanti mawungena kunokopholoni. Yeah, so the fasting iya reveal ukuthi fanele siye eCape Town. Ya kule vision ngangisen indawo yakhona kuthiwa Kwalanga. Yeah, Kwalanga township. So uNkulunkulu kunabantu afuna nje ukuthi ayibonakalise kubo. Yeah, ngoba always semqondweni kaNkulunkulu. Uyo nama plans, uyo ne purpose ngathi. So siyofulfilla ke leyo mandate yokuthi fanele siye khona Kwalanga eCape Town. Sizongena ku fasting nakhona ye7 days soqala from 26 za manje October. Izophela ngazi fasting ngalolo suku le service. So ngoba uphazamisekile kule 21 days futhi le 6 days. Yeah, 6 days ngoba le 7 sobe senkonzweni vele. So senkonzweni vele siyadla masiqeda iservice. Izobe iCape Town kupha ise Kwalanga Community Hall. Oh yes, Kwalanga Community Hall eCape Town. Iqala ngo 9:30 zobe sekuvuliwe iqala ngo10. Hamba ngana amabhasi. Abaseduze ikhona itransport ningi aba local. Phela khona afuna ukusuka la ngiyazi. Abasuka lana ke umuntu uyobukayo ukuthi fatigue izoba kangakanani ngoba kude phela. Kune option straight. Kune option kune option yokuflya, kune option yokudrive wo choose. Futhi uma fast le phela ebhasini umuntu unokhipha irush Jacqueline. Azi ndodazi. So ukhipha irush. Ayike wena athi ucela unikele ingane yakhe lapha eBig City ulibambe. KFC. Yeah, futhi uma fastile ama offer ukudla maningi. Umuntu athi mfethu udla nobathe ngisutha athi hayi mfethu man mina ekhaya lento lena yenzi uba uyibuza uthatha yini. So beyivele ezi3 le ndawo iCape Town kusemsinga la siqale khona njengoba sisiye Cape Town. Ngikhumbula ukuthi besipreparele nale yasemsinga. Sesibuya khona vele. Size senze i-documentary lapha sishoot. Yeah. Leyo kodwa beyine 21 days. 21 days, yeah. Yeah.
angithi yona being 27 September Okay. yayi before i-rapture Yeah. or yayi after i-rapture. After rapture. yeah. Why is after rapture? 27 it's after. Yeah. Angithi uyabona ukuthi yayikhulumela wena Ukuthi- mawungibuza ngeyi-20 23 24 Wena nge-27 uyemsinga. uNkulunkulu wathini yena kwavuleka idate yange-27 Yini kwakuyini purpose yokuya emsinga woxa? emsinga kunomfula lapha eThukela River ngithi kunememedi abantu bakhona abayiworshipayo lesasixoxa ngayo kule episode ukuthi abazi ukuthi khona uNkulunkulu ene lento abayenzayo uNkulunkulu akayifuni akayithandi i-blasphemy. Yeah. So kwakuhambisa imessage kanjalo ukuthi abaphume kuleyo deception bakhonza uNkulunkulu ophilayo odale everything. So kwakuyileyo ke so es3 ngoba zivele zo3 esithathu ngicishe leyo kuzoba seku next year ngoba seku November December kodwa zivele zo3 sizoba eMangwaneni Bergville. Yabona. Yeah. So eMangwaneni Bergville kuyafana nasemsinga khona ngokwe kunendawo bathi umthombo othukela usho ukuthi ila iqala khona uthukela river iya stretch it izifike emsinga idlule emsinga yenkandla eziyophelelo lwandla ngithi. Yeah. So ke emsinga eMangwaneni khona bathi umnomzana kusho ukuthi khona email abayikhonzayo nabo bafaka imali nabo khona lapha emanzini bayayincenga ukuthi ingabulala abantu ingenza ama-accident. Yabo. So ke kusho ukuthi yabona uNkulunkulu ube expose something ebesingekho aware ngayo ukuthi emsinga kudilwa nale female eMangwaneni kudilwa nale email ine throne yayo nale female ine throne yayo. Yabo. So amakhosi alomhlaba So uthwa kanjani? mawuthi yabuka ibehavior i-lifestyle yasemsinga neyaseBergville iyafana neyase inkaba ezitholakala kuphi Emsinga or big raising indaba yazo. emsinga naseBergville ishushumbiswa kuphi insanga thunzwe inkukhu Umsinga naseBergville yabo. So uNkulunkulu uza neplan elisha because ngokweplan yakhe makufe lama-drone wamabili edestroyeka wethu iSouth Africa iloku iba free kancane iba free because lama invisible drones aba destroyed awabesaba ne-influence on top over the people base South Africa. And khona lapho kunani there's a Dragon Mountain ibizwa ngeDrakensberg. Yabona i-Drakensberg. Yeah, leva to Kahlamba. Yeah, Kahlamba i-Drakensberg. Kodwa igama lesi-German lithi Drakensberg. Mawusul interpret ulibuyisa English and according to the Bible but it's a Dragon's Mountain. Kanjani ke into edalwe uNkulunkulu bese uyibiza ngeDragon. Satan's Mountain. Owner in Satan. Creator in.
umnikeze ownership yentaba uthi le ntaba ekaSathane, Dragon's Mountain, Drakensberg. So lama events ke le inkonzo ziyo destroy ama drones kanjalo. Yabo. Ebese ngekho aware ngawo uSathane nje over the years ezenzela worship wakamnandi. Hayi. Abantu bengazi ukuthi lento omunye phela uyenza futhi akazi nje. Ukhule naye kwenziwa. So ke kusho ukuthi umuntu mayithola isalvation uNkulunkulu ube neplan yokuthi kuyo correcteka into ezikanjalo. Ngoba kimi i-encounter umuntu abe nayo nedragon. Aw. Awusayikhumbula testimony yasolwandle. Ukuthi beast of the sea. The dragon. Yeah, the dragon that came out of the sea, in the midst of the sea. Kodwa uthe yakushaya niko. Kodwa uthe yakushaya. Ayangifaka inzipho la yangikhona. Manje Cape Town yona niyenza like people i-reason ukuthi ne. Yeah, Cape Town is your message ye salvation ne deliverance. Kule ndawo ke kule vision abantu bakhona la uNkulunkulu angithatha wangibeka khona in the spirit. Abantu abama males, umuntu ona 26 years ubukeke na 50, 55. Inwele zayiphumela kanje. Kunotshwala obukhandwayo. Ngazi bathi bafaka amanzi ebattery noma babenzani bekuthengiswa cheap. Bukhona Yena lokushini khona. Yeah, naseyindaweni zasemakhaya kodwa kanti ngathi buningi kakhulu yazi. Kuphi? Endaweni zasemakhaya ngathi baphuza khona kakhulu. Hawu la White City mina ngiyazi kusaphile kwabomkhulu wami lento le. Yebo ngabona abafanele sikhula nabo moya le emakhaya. Hey. Yeah, so ke into ebeyiconcern kakhulu uNkulunkulu ilento available utshwala nama drugs kakhona kodwa the main thing eyayi highlight ilento ekhandwa ilabo mama ngoba kule ndawo kwakungathi indawo yokuphuzela utshwala nje abantu bahlala nento kanje bayiphuza mayinwaya inwele ziyaphuma. So uNkulunkulu ke uthi ke kufanele bathole the gift of the Holy Spirit. Umzimba wabo uzobuya bakhona ukuthi no, ngoba abanye abasayithandi lento. So if the Holy Spirit is not in you, uno wakho uba uyes. Kanti mawune gift of the Holy Spirit mawuthe no, uNkulunkulu backs you up. The Holy Spirit backs you up. Uno, yes. Uyaphuma ku-addiction. Yabo. Anything addiction will outgrow. Because the Holy Spirit becomes your helper. Yabo. He helps you. He gives you life. Real life. So introduce the gift of the Holy Spirit according to the scripture Acts chapter 2 verse 38. Repent and change your views. Awu manje wangibuke ngathi mina ngirepenti. Ngibuka ukuthi iBhayibheli awukafuni ukuthi libe kuma nerves. Hayi nakuma veins. Hayi ngiyalifunda buza nabo ganda siyalifunda. Makwenze njani? Sesicabanga nokuvula igroup yazo. Lifunda makwenze njani? Ngoba manje it's God's time. Kodwa likho. Awu angithi phela bacabanga ngiyapresent manje ngeke ngiliphathe. Liyasinda.
cha but sengisho ukuthi ngapha ngiyapresenta Uphethe lihlale emlonyeni lithi. cha ubona manje bese bathi kana bese ayibona tengisho now uyezwa kodwa like hey Yazi into obufuna ukuyenza. Awubi nayo excuse. hayi uyazi ucabanga umuntu onjani Umuntu wama excuse. nase phone night it khona ngiyafunda Manje indaba ngifunda ngedwa. hayi lifunde usuze walivula phela abantu bawazi Acts chapter 2 verse 38 uthi, and Peter replied, each one of you must turn from sin, return to God, and be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins. Then we shall also receive the gift of the Holy Spirit. Yabo? Yeah. So a message nje ukuthi mawuke wathola the Holy Spirit in you. It destroy ngeke ikwazi ukudestroy. The Holy Spirit raised Jesus from the dead. So uthi Romans 8 verse 11 I condition ye victory yakho yokuphila kwakho, overcoming life, overcoming sickness, disease. Verse 11 Romans 8:11 uthi, if the Spirit that raised Jesus from the dead, if that same Spirit lives in you, that same Spirit will also give to life to anything yakho efayo. Yabo. Anything efayo. The Holy Spirit gives life. So that's the mandate yokuthi abantu they should receive the gift of the Holy Spirit. Yabona njengoba uNkulunkulu esithuma kanje. Yeah. Ekugcineni they should repent so that they will receive the gift of the Holy Spirit. Then impilo yabo will never be the same again. Because uzohlala kanjani umoya contrary the author of life ekuwe. Yayibona. Yeah. So imessage lapho ke ihamba kanjalo konje kwesithathu ngitheni uthe sokhuluma manje ngani kana indawo la baya khona then wathi sokhuluma nange right sengiyakhumbula ke ubekuloku nje uNkulunkulu efuna ukuthi abantu bakwazi, especially laba ababizile for his plan and purpose. Yeah. Ikakhulukazi the men of God laba abafundisi o pastor. I-message enkulu kunako konke kade engikhumbuza ngami ukuthi ngifana ne definition yokuthi uNkulunkulu umuntu umthanda kangakanani, noma ngabe wone kangakanani. Uyakwazi uNkulunkulu ukuhlukanisa isono nomuntu. Isono usibeke eceleni bese abuka umuntu, bese athi makungasuka isono kulomuntu khona azokwazi ukutaste lo thando lwami engumthanda ngani. So pastor abaningi i-message le kakhulukazi ngicabanga ukuthi iqondene nabo. Yeah, because kunesono
esibenza manje bengasakwazi ukuthi ba experience God's love yabona ba feel ngathi uNkulunkulu will never forgive them yabo ba feel as if kusizane ngonile yabo so uNkulunkulu uyakubeka uma ufunda u1 John chapter 1 verse 8, 9 and 10 if usiconfess isono sakho lithi iBhayibheli siyaxolelwa immediately he's faithful to forgive all your sins yabo all unrighteousness then Isaiah 1 verse 18 uthi even if ngicela kumfunda Isaiah 1 verse 18 come, let's talk this over, says the Lord. No matter how deep the stain of your sins, I can take it out and make you as clean as freshly snow. Even if you are stained as red as crimson, I can make you white as wool. Yabo? So noma ngabe isono ongasinikeza idefinition yokuthi deep kangakanani sijule kangakanani uthi mawuza kuye he will take it away uzosisusa ajike mayiqeda ukususa akuclean akupurify ube as white as snow yabo so lesono ke ilesi se fornication ne adultery yabo isono se fornication ne adultery iso eslimaza especially the men of God nalabo bamthandayo uNkulunkulu yabo thola ukuthi into angasakwazi ukuyicontrol spirit sisi override even free will yakhe afast athandaze athi aconfess eyedwa uNkulunkulu kuphinde nje qale phansi yabo so usathane okwamanje ucapitalize lapho especially kulabo ba women of God yabo but ke uNkulunkulu ufuna ba understand bazi ukuthi wazi the spirit behind bona laba bangasiboni ukuthi yindaba kwenzeka kanje kimi ngabe angumthanda uNkulunkulu ngabe ngumsabi kodwa wayenzeka lento ngake ngezwe umunye nje ethi mayiqala eshumayela epulpit umnomzana uyavuka yebona akuvuka amavesi kuvuka izinto ezwrong athi mayibeka izandla abantu besifazane umnomzana wakho uyavuka yabo so angeke kugcine ngokuvuka nje uyabona ukuthi khona la kuphelela khona la go sister ku congregation yabo thola ukuthi omunye ushadile upastor ushadile kodwa uhlushwa ileso spirit selast so ke siyakhandwa leso spirit siyaprojectwa yabo nginaleyo brief background knowledge yokuthi leso imanufacture kanjani leyo nto ikhandwa kanjani yabo so ke abantu abasebenzela uSathana ama agents ayawazi ukuthi akusebenzisa against the men of God ukuthi they should fall
bebulawe basuke nje bawe ku faith ngenxa yaleso simo yaleso sono leso yabo. So mawufunda Second Peter chapter 2 verse 22. Yes, Papa. Awukhaleli ukungijoin. Ubani omunye ozofunda ngathi kuzofunda mina ngedwa nje namhlanje. Akande phela ukugugula. Uyithatha. Funa amafuna ufunda iBhayibheli. Okay, ake sizwe ke ngicela sizwe verse 22. Uyolanda? Okay. Second Peter chapter 2 verse 22. Angithi le spirit siya project. Yeah. So if umuntu the man of God is powerful uyahlupha. Kingdom of darkness. Kuba ne assignment. Yokumqumba phansi. Bambeke ku unrighteousness. Angabe ku right standing with God, yabo? Verse 22, there is an old saying that a dog comes back to what he has vomited. A dog comes back to what he has vomited. And a pig is washed only to come back and wallow in the mud again. That is the way it is with those who turn again to their sin. Yabo? Sekuginqa igonga manje. Uthatha a dog behavior. Yabo? So there's a spirit of a dog esiba projected against the man of God. Kusetshenziswa inja. Yabo? Le scripture sikunika guideline, clue yokuthi uzothatha an animal behavior. Uzoba ne animal behavior which is a dog. Yenza ninja idla umhlanzo wayo. Inja ingadla manje ihlanzi iphinde udla umhlanzo. Scriptures thini, that is the way it is with those who turn again to their sin. So Satan mine evil vow against that man of God. Uthi kade isoni. Uzobuyela futhi esesindisiwe njalo aphile ngesono, adle isono. Yabo? Yeah. So kuthathwa ke inja ezo2. Yabona makuyi mating season yezinja. Yeah. Makuyi mating season ngalesikhathi ikhwelana izinja. Angithi aware ukuthi azifihli. Mazi la eJardini makuyi season yakhona ziyayenza lento. Yeah. So ngale ke ebunyangeni uba nomeso sharp. Yabo. Ngalesikhathi zikhwelene kanje mase ihlukana zithi enye ibhekele angithi seyihakile kanje. Enye ibaleka nenye enye yale. So uyashumpula lapha. Yabo. Uthatha lama private parts njengoba njalo. Uzomisa ke mayisomile ubese uyagaya kuba impuphu. Sekumuthi ke lo ozosebenza. Yebo. So uzosebenza as umhluzi lo mawukuthi wena usebenzisa imbiza. Wacabana imbiza lezi zokuthi ufuna ukuyiklina ukuvusa ufakwa leyo nto. Kuya ngokuthi umuntu wazi kanjani. Kodwa ngithi uyayibona ukuthi mawuyinqamula kanje isuka imile vele. Kusho ukuthi siyohlala imile. Umuntu sephuzile ke makunjalo. So ke that is why ke mase iyenziwe yayimpuphu yonyiswa.
uyaba upowder. Khona ngiyaziwa. Wena basebenzisa ewemfene. Mara le yenza ukuthi manje babiza chigwana. Yeah, lana ngithi hayi ukuthi sifuna ukushare ama ingredients. Sifuna ukuveza. Umuntu usuke umuntu oyenja lapha uselokhe umisa lapha elangeni. Sifuna ukuveza the spirit behind. Kwakusenazi nje strategy. Ubhizi. Sifuna ukuveza the spirit behind esenza upastor behave like a dog. Angithi yabona ukuthi ihlale imile manje. Yebo. So ke siveza le spiritual ukuthi uzo adopter that nature, animal nature, isizini ye mating. Yabo. Inja ngesizini ye mating ayisenawo amahloni. Yabo. So ke naye umfundisi ugcine sembatha leyo behavior. Agcine saziwa ngokuthi wenza lento. Manje wenza ngesizini ezinja noma uzokwenza kanjalo. Kuye angithi as long as leso spirit sikhona sine control. Asikhetho noma sizwe. Sorry. Sengisho ukuthi mhlawumbe umfundisi uba ufuna ucansa omningi ngale sizini ezinja mhlawumbe noma kuya ngithi ya project. Okay. So bangayivuvuzela lapha epulpit la eshumayelela khona or emotweni yakhe lapha may lift somebody base bayivuvuzela esithini yabo. So sizongena le spirit yabo. And then ke usathana ngithi usuke behind. Mawufunda Ecclesiastes chapter 7 verse 26. Asulitholile ke sewungafunda ke Ecclesiastes chapter 7. Sicela sifundele mfundisi umshumayeli Ecclesiastes. Bani, verse 1. Chapter 7 verse 26. Ezanel kukula. 54. Haw, manje ngathi yalwa ngithi ngiyabuza kahle. Chapter 7 verse 26. Yeah. Ithi, and I find more bitter than death the woman whose heart is snares and nets, and her hands as bands. Whoso pleaseth God shall escape from her, but the sinner shall be taken by her. Yeah. Okay, I guess this is King James. I find more bitter than death the woman whose heart is snares and nets. Is snare and net, and her hands are as chains. Whoso pleaseth God shall escape from her, but the sinner shall be taken by her. Yabo. So normally kusetshenziswa ama females kube yiwo a projector the spirit. The spirit, yeah. Yeah. Because lithi iBhayibheli umuntu wesifazane wakheke kanjani? Inhliziyo yakhe is a snare. Uyagaxela inhlizweni yakhe. Yabo? And then iphinde futhi inhliziyo yakhe ibe like a net. Uke wabona mawenza fishing. Use net. Yeah. But ubuya no fish abangakanani. So ithi inhliziyo yomuntu wesifazane isne net. Yabo? And her hands are like chains. Hey. Yabo? Uma ukhuluma nje rosanga ukuqelenye indaba ungakhala. But see, yeah. So ke mayesebenziseka usathana ama agents ngokubantu besifazane
uyabona ukuthi already ngenature yomuntu wesifazane plus nale animal behavior entsha yabo nale decree yokuthi kufanele awele soneni abuyele sonweni ayodla isono njengentsha mayidla ivomit yayo uzo escape kanjani engazi ukuthi what is the spirit behind yabo because okunye kuyaspraywa ku atmosphere yabo okunye kuthelwa phansi yabo okunye ke so njengoba iBhayibheli describe ukuthi umuntu wesifazane uyinet uyisnare izandla ziyichain kusetshenziswa nebeleke yabona labantu abaphathwa i-breast cancer angithi uyabona ukuthi ibele liya remove yeah nebele lomlungu lamabele ngoba ekhishwa vele ukuthi ayosetshenziswa yekodwa bakithi yeah abantu basikelwe imali thotha asuke engekho wrong lamabele yeah so ke angithi ke nali verse liyachaza ngomuntu wesifazane so thatha ke mawuqeda ukukhala nje manje uphatheke kabi mabekunikeza ihug bakubeke emabeleni ukuthi usazoqhubeka ukhala uthula du uyathula uthi tu yabo hey so lengane mayikhala ivele ifakwe ibele emlonyeni thula ithi tu yabo so mase behlanganisileke lezi zinto mayebuka lapha congregation into yesithathu ke bese kufakwa the python yabo amafutha wayo or ithambo bazoyigcoba la ngithi yabazi ke labantu besifazana abagcobisa yini cleavage noma yini ukuthi siyinhle ngathi yakhanya yeah mayigcotshiswe lamafutha lawo into yakhona emhaga umfundisi yanamathela lento gone yeah so ufakiwe ke nalomuthi bathi udela unina yabona ya mabethi udela unina uchuza uyakhohlwa uma wakho hayi ke nalokho kujula ukuthi ngizoshuka ngempela ukuthi yami ngathi hayi bathi la ngiyoshuka ugogo edwa ugijime uye emntwini ongamazi yeah kodwa manje ngithi ke sifanele siyilandele lento ukuthi usathana iscripture sazi ene ingakho ehlala ebheka umuntu ukuthi uNkulunkulu umthandana umuntu sikona lescripture lana sithi yini lo ibonile kumuntu yabo so remember ukuthi naye uthi I'll be like the Most High God umsebenzi wakho ukupervert izinto azenze zibe opposite man of God ube opposite kodwa there must be a spirit behind so mase kufakwa iPython angithi yazi animal nature ke nature ye Python ukuthi iya camouflage angithi uyibona makufuna yona or uyibone ke makufanele uyibone kodwa mayingafuni ukuthi uyibone ke ingakho umzimba wayo ikhala yayo inocamouflage yabona njengombala we-uniform yama soldier as camouflage so lamafutha yiwo ke manje mabekushaya ngayo le hug yabona ukuthi sekuyile grip we cause make kubamba igigi yeah uyamazi ke lo imvubu esemanzini uyayibona icwebezela kanjani yeah njengoba icwebezela kanjalo ube sacwebezela kanjalo yabo angithi bathi uflathela zimbuke mase befaka amafutha khona angeke uhlala ungambuki i-draw attention ngenkani yonke lento yabo ubuka lokucwebezela iyakudonsa iPython inja iyayikhahlelisa imempo yonke le nature lezilwane iyalo bese kuba khona ke
kusho ukuthi ngalesikhathi angithi nami ngiyayithanda farming kodwa nami into engangiyifunda ke nje ngangijwayelene namakhehla vele athanda ukufuya mawufuna zenze imating njengoba abantu bethanda ukuya night club yeah same thing eyenzakalayo ukuthi night club bayivuvuzele or by spray uyabona ukuthi kupromoteka le spirit sipossessa labantu yabo so umuntu ohambelala ke usuyakwazi noma ungayitholanga esontweni uyithole kumuntu ohamba ama night club ngoba uyanyathela la Oyele ama night club xa night believe Onokubona Chris oyebona into ukuthi usendaweni nje akazi noma basayenza manje nithi nhleli nje go right khala vele baspray intuthu yeah hayi ndoda Koro complain nga Amsakhulu manje sesibona okuningi ndoda sesihogela izinto eziningi yekela lento vele mawispray leke iyangena ngamakhala ngithi that's why noma uyisprayer esibayeni mawubona ukuthi ile mfuyo ngathi izala kancane iyenza kancane uyayibooster futhi lapho noma uzinyathele yabo so ke last focus kakhulu kumfundisi uyabona ukuthi mayethandaza he needs to pray against the spirit se python na the spirit is a spirit of the dog to overcome this demonic possession emenza ukuthi angabi ku right standing noNkulunkulu because siyaphusha ngemuva sifuna ukuthi wenze njengenja yabo noma sekwazi usuxolisile kumkakho ukuthi hayi ngeke ngisaphinda but still masese ne effect sekhona uzozo ukuthi awusuphindile because in nature yayo animal dog behavior but also I think now is a process lento le samele ukusichazela how to destroy this spirit as a pastor now because seems like abo pastor yibo bangama target then upastor maseyitholile lento usebemenzile the process of destroying this kind of spirit yeah I process yokuqala deliverance and uyabona ukuthi ngize la namhlanje because uNkulunkulu ufuna ukuthi babe aware ukuthi unga captureishwa uSathane engqondweni ukuthi ngeke usalento usuthandazile fastile wenzeni uNkulunkulu ufuna ukuveza a spirit behind so mayeveze the spirit behind kusho ukuthi izandla zakho uyivulile ukuthi akuthethelele akusethe free as long as you use Isaiah 1 ngithi verse 18 ukuvulela iminyango lo uthi even if your sins are red as crimson so uba genuine yabona we are repent uyasiceba nawe lesono kuNkulunkulu kodwa ke abanye ke bavinjwa yini uthi mayiqala lento yenzeka to ukuthi bevele iphathe kahle bas program abasenza basipheka baloku bemlandelela bathi ayisomuyisa lo the day kwenzeka uzothi mayilala uzoba ne vision ezomenza ukuthi abone ukuthi ngeke aphinde abe restored yabo omunye angezwa sengathi khona into ephuma emzimbeni emshiyayo yabo then from that day uzozizwe empty bese yamhlebela ke ivoice kaSathane ethi
noma ungashumayela noma ungababeka izandla ayisekho indaba yakho noma ungathi uyarepenta yabo kanti i-deception i-voice ye-deception uNkulunkulu uthi noma ngabe si-deep kangakanani leso sona was the spirit behind ongazi wena uthi yini lengenza kanje so once you know ukuthi yini lekuhluphayo yini lengenzisa lento kulula ukudila naye because uyazi ukuthi yini lolwa naye yabo nawe uyayibuka ibehavior yakho thawo kwenziwa yini is it normal yini ukuthi uthumile ku pulpit ushumayela bese yama lento kunormal ukubona kuyinto uzothi umoya engcwele kwenzisa leyo nto yabo so it's one of the things ezikubonisayo ukuthi there's a spirit esine influence esine access esifuna ukupivot yabo so i-message nje iyo le ethi uyabathanda futhi usafuna ukubayuza nje kakhulu mightily yabo kakhulu so it's like a barrier usathana ibekayo to deceive nokubaqeda amandla bavele babone beyibone uyidisqualify yena umuntu yabo uyena uyishasha yes we disqualify yena so if you don't run away from God you run to God uyocreate i-enemy imsebenzi wayo is to still kill and destroy yabo so ke wonke lama measures izinto ayisebenzisayo to destroy yabo kodwa nje once you know ukuthi it's a spirit esikhandwayo siyamanufacture abanye bayasigcobisa la yabo baba ukuthi usuthini phela ngaye ngagcoba nami ayela abesifazana ngithi liyakubona okungathi kuyadwebeka nathi nabafana banalibhodlela libomvu yabo isiqabo ngeke ngasigcoba nabo ngithi nabo abafana bayakufaka ukuthambisa abantu besifazana nabo nasigcoba la nasesimongweni Bocobselana nto. Into ayiwena konje ngizolokhumbuza. Into kodwa nangayigcoba nje lengane yangiphoxa. Yakuphoxa kunjalo. Bangiphoxa ngigcobile. Usha ngazi. Ubushayile. Ngangicobezela khona ithi ngayifaka kakhulu phela ngenomono ukuthi. Wangesiye yami nami ngayini ngomngane wathi angihambi because nengane nentombazane ngangiyithanda lo mfana lo wangigcoba isimongo sonke. Mase ngiyathi lentombazane intombazane ayingiphoqanga kanti ngitshethe ngomnyama manje uyacobezela bashiye ngapha ngiyacobezela futhi ngomnyama la ingane esilokhu ngithi ngitshethe ngiyini yazi kudala ingane biphoxana kanjani thuthu yini nje wena wathandana nami nje engahamba isimongo ngahamba yogeza lento agcina lapha but ngiyayibona lamafutha washo. Yeah, no, it's just a brief message. It's a short message nje. uNkulunkulu ufuna ukurestore. uNkulunkulu akayisponsorish i-waste, yabo. Angeke akuvumele ukuthi ube i-waste. Efake into zakhe kuwe. I-gift engaka yokushintsha impilo zabantu. Yeah. So I'm just encouraging men of God ukuthi uNkulunkulu loves them kakhulu. They should come boldly to the throne of grace. That grace is still available. If they truly repent, He's faithful to forgive them and restore them and renew them. Baqhubeke benza ama-exploits. Omunye nje wangizwisa ubuhlungu ukuthi washada engayimisele. Yabo. Aningi babucaba.
wayeshade ngamisele umzalwane lo ubuye emakhaya lo wesifazana ubuye emakhaya usayisebenzisela imithi wazi nje ukuthi mayizohlangana nabantu kumele abe agcobise ukuthi azoba nesithunzi so wathola umfundisi la elele etendeni uzoba nenkonzo ekseni ulele etendeni belokhu ethandaza ubusuku bonke wafika kuqala lo mzalwane wesifazana ugcobise lezinto yabo umdala futhi kunaye yabo wathi ngoba ufike kuqala waqala ngaye wamthandazela ngalesikhathi emthandazela ekseni kuumuntu oqala hayi wayethola umfundisi sebehagana nalo sister lo yabo balalana khona lapha etendeni so inkonzo ingakaqali baphaphamaza vele sebeyenzile lento akakafiki umuntu ngani ke manje ukubalekela isono usethi sex before marriage kwamele ukuthi baye kumfundisi oyielder wabo lo uyisani komunye umfundisi ukade emthumile lapha etent ukuthi ayobeka itent washo ukuthi usehlangane nomama lona usister lona usecela ukuthi bashade hawu usefuna nishade yabo ama intentions so manje usediscover sebehleli ukuthi hayi lo muntu nje usayisebenzisela imithi usewumama umfundisi manje bashadisile lona uya insist ukuthi ayisishadise baba sishadise ngiyafisa useqamba namanga ukuthi hayi vele ngiyamthanda kade vele kufanele sishade kade uNkulunkulu ukhombe yena yabo so washada kanjalo ethubalekela lesasono sex before marriage kodwa the spirit behind this seyimonyo yabo so as a pastor kufanele uhlale ufield ngomoya engcwele lemoya lengakwazi overpower yabo emani waqaba bengifuna ngifuna ukuthi next time content ekade ngenayo kade ngifuna ukuthi uke usinike ulwazi lawo mawunalo ngikhohliwe manje ngizokhumbula mase siqedile mhla bathi bekunento ade lokhu isekhanda lami engifuna ukuthi engicabanga ukuthi ibaleke kakhulu ukuthi abantu bayazi yazi wayesikhohlo asithandazanga masiqala hey usho ukuthi ngabayi lokho sesiyazenzela nje ne singam invite enazi ngengacaba usengithandaze kakhulu athi wonke umuntu ayamuza umuntu wama excuse nakusi excuse sengithandaze kakhulu angithi thothi ngela ngithatha 7 yabantu umuntu mayengena uyathandaza uyathe mayengena hayi igama lakho kusasi uPastor Chris so Mr X ngoba Mr Excuse elajabulo ukuganda okay siyabo no ngizosithuma mangikhumbula ngizokufonela okay no nami nje bekuyile message akufanelanga ngize ngiqamba ma ngoba ngibuka isikhathi ugcisa uqamba ngize ngifake iteke kanti ithando nje likaNkuluNkulu uyabathanda abantwana bakhe iassurance leyo nami ngilowo mina ngufakazi omkhulu ke wothando likaNkuluNkulu I don't doubt mayethu uyabathanda kuyiqiniso lokho akusukubenza mhlawumbe kuba motivator or is the truth okay
He loves them. Angithi? He loves them. It's the truth. Yeah, and umuntu angakudoubt noma ungakuthiwa useyinkingeni enjani njengamanje ubheke le episode, but don't doubt uthando lukaNkulunkulu Kakhulu. yeah. No baba siyabonga kakhulu sikubone futhi ngokuzayo inacima sufuna ukuyolala hey wena yakuthanda ukulala Amen. Isuka shintsha ibhishane ufuna ukuyolala dan sharp